noma uthanda lokhu ngenxa yokuthi kuzobe kukhona uthando lapho zonke lezo zinto zizobe zinokubekezela futhi uthando liyathanda ngoba uthando linokuthula lapho kunothando khona kukhona ukuthula lapho khona futhi khona Congratulations messages are pouring in for Wiseman Mncube kanye ke nokubonga. Hello everyone, welcome back to Hosane Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories and namhlanje sekhuluma ke ngo Wiseman Mncube owaziwa kakhulu ke njengozwidekalanga laphana ke kuShaka Ilembe kade portray character ke kaZwide umkhatshwa kuShaka Ilembe kanti ke abanye ke bamazi njengoNqubeko from My Brother's Keeper kanti kuZalo wayekade ke ewusibonelo. So guys bapostile ke abantu kade bekhona emcimbini ukuthi ke kade shada abanye bathi bishada but according to ipost noma ke iboard belibhaliwe kulowa mcimbi wabo bekuthiwa welcome to uMembeso noma ke welcome to umbondo ka Wiseman kanye ke nokubonga. Engicanga ukuthi ke amaZulu ayazi bakithi ukuthi umbondo umcimbi ke before umshado. Normally kwenzeka kanjalo ukuthi after sekuloboliwe kwambeswa kwenziwa zonke lezi zinto lezi ke kuye kwenziwe ke umbondo makoti asuka ekhaya kubo nezimpahla nokudla nani aye kaMkhwenyana ke ayobonga. So ngicabanga ukuthi ke kade kuyike into ke kanjalo but ke ngibone sengazi ukuthi umakoti ungumtsonga. But again umakoti ke igama lakho nokubonga which confused me a bit ukuthi ke ngabe umtsonga noma yabo but ke she was wearing tradition yamatsonga faka isibelane abanye ade bekhona emcimbini be wearing isibelane yena futhi befaka nje ama colors amatsonga. So I'm convinced ukuthi she is Tsonga and ke guys yeah bakithi siyababongela kakhulu. Wiseman Mncube ke walahlekelwa ke unkosikazi noma owayingoduso yakhe ngo2017 wamshiya ke nendodakazi ke aseyikhulisile kwaze kwaba manje kwaze kwawukuthi ke uthole ezinye izingane futhi uyabo. So ukuzwe ngithi uyashada I think nakuyena it's really it's an achievement for him because he lost someone ayekade emthanda ke in that time. So manje usethola umunye umuntu ke bakithi ngiyabona ama comment abantu laphana ke inkundleni zokuxhumana abanye bathi mudala lo sisi kunaye hayi guys anikahleni mudala lo sisi bengazathi nganomzulu kanjani kwathini guys inhliziyo idla ekuthandayo. So ke nje phuma endabeni zabantu nibabongisa abantu mangabe umuntu emthanda umuntu wakhe uyasho ukuthi congratulations bakithi opinion yakho ayibalekile inhlobo ngaphandle ukuthi umbongise umuntu ngama decisions akhe asewathathile. So guys stop that nonsense kuma comment section lo mbhala nithi mubi mudala kanjani guys don't be mean ningabe njalo bakithi siyababongela kakhulu and yeah we are hoping ukuthi ke umshado kususeduze. I don't know guys because ama culture ethu ke awafani but ke I think it might go according to Wiseman because umbondo awukho kumatsonga but bawulethile ke umbondo njengoba kuthiwa welcome to umbondo. So I think yeah we might be invited to a wedding soon. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and let's celebrate with the movies, the Mzilankatas. Bye.